ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu uthokoziswa umuntu onjani? One-faith. Amen. Kusho ukuthi ngenkathi ukholwa uNkulunkulu, emazulwini uThixo uvele kube nento emjabulisayo. Uma ebona umuntu wakhe ejabule emkholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza, esho izinto zingakenzeki. Umuntu ojabula kakhulu bazalwane uNkulunkulu. So it that yokholwa nje. So ungayithathi kancane into ethi zithi izimo zingahambi kahle masuthi ngiyamkhola uNkulunkulu. uNkulunkulu unamandla okwenza lokhu. uNkulunkulu vele ajabule. Oh amen. Akajabuliswa izinto eziningi kodwa leyo kumkholwa bazalwane iyona nto emenza ayizwele ukuthi uNkulunkulu empilweni yakho. Uma ufunda amaHebheru chapter 10 uverse 38 uthi kepha olungileyo wami uyophila ngokukholwa. Haleluya. Uthi olungileyo wami uyophila ngani? Kusho ukuthi uma une-faith unento engakwenza uphile. I-faith iyamphilisa umuntu. Olungileyo umuntu okholwa uNkulunkulu, umuntu owazana noNkulunkulu akaphili ngenye indlela. Lithi izilokosi wenze njani? Uyokuphila ngokukholwa. Mase lithi kepha uma yena lo muntu ehlehla nyovana, umphefumulo wakhe wami awuyikuthokoza ngaye. Njalo uma udoubta izwi likaNkulunkulu, umkhola uNkulunkulu, wasuhlehla kwi-faith onayo. Lithi izilokosi umphefumulo noma uNkulunkulu akathokozi ngomuntu obuya abheke ashintshe athi hayi uNkulunkulu uyabhekelwa phela, uNkulunkulu kufanele ngimlekelele, angisaboni ukuthi uNkulunkulu angakwenza lokhu. Haleluya. So ungenza uNkulunkulu ajabe ngokukholwa kwakho, but yenza uNkulunkulu ajabule. Akumjabulise nje uNkulunkulu kuthi kulesi simo okuso uthi ngiyamkhola uNkulunkulu and uNkulunkulu uzoyenza lento. Amen. Angithathi report eshuwa abantu, angithathi report, angithathi izinto engiyibuka ngamehlo ami, kodwa isimo simnyama, isimo sibheda, kodwa ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzoyivula indlela. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi lesi sifo siyahamba. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi ihlazo lami yalisusa. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi uyayiphakamisa impilo yami. Ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi abantwana bami bayasizakala. uNkulunkulu kuyamthokozisa ukubona umuntu emkholwa. Oh, praise the Lord. Masetho wami umuntu angeke aphile ngenye indlela, uyophila ngokukholwa. Bonke igama lika Jesu. Njengomntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi wena uyophila ngokukholwa. Ngamanye amazwi izinto zakho zizolethwa ukukholwa. Oh my God. Izinto zakho zizolethwa yini? Ukukholwa. Praise the Lord. Ukukholwa akuphelelwa isizini, ukukholwa akuphelelwa isikhathi. Ukukholwa kusiyo into yo-Abrahama kwase kuphela kanjalo, kodwa ukukholwa kusebenza zonke izizukulwane. Alibonke igama lika Jesu. Khona izinto ezifikayo ezitayeleni ziphele, khona izinto ezenziwayo zithi masenziwa sosikhathi zibe namandla. Uthi mawuzenza ngomunye unyaka kuthiwa usenza lento namanje. But lalela, ukukholwa akuphelelwa isikhathi. Oh hallelujah. Ukukholwa akuphelelwa noma yiphi iminyaka noma iziphi izizukulwane. Ukukholwa kuyabasebenzela bonke abantu. Praise the Lord. Ukukholwa igates lokwazi elivulekayo elikwazi sikwazi ukulanda ama-promises kaNkulunkulu. Izinto uNkulunkulu asithembise zona ezwini lakhe angeke sikwazi uku-achieve nokufinyelela ezintweni uThixo asithembise zona uma singenakho ukukholwa. Ukukholwa yikho bazalwane okwazi sikwazi ukufinyelela
ezintweni uSimakade ayithembisile. Zonke izithembiso zakhe lithi iBhayibheli zinguyebo futhi zinguamen. Lokho akuthembisile uzokwenza. Hallelujah. Kodwa akakwazi ukwenza engekho umuntu okholwayo. Once wakholwa usukuvula igate lokufinyelela ezithembisweni zikaNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Oh hallelujah. Namanje ukukholwa kusasebenza. Alibonge igama lika Jesu. Namanje ukukholwa kusazokuphilisa. You know, uma ukholwa awenzele omunye umuntu uzenzela wena. Lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa abazalwane akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. So inkathi ukholwa fanele wazi konke ezokwenzeka. Njalo uma ukholwa fanele wazi khona into ezokwenza njani. Oh amen. Oh hallelujah. Njalo uma ukholwa fanele wazi khona ojabulayo. Bengeke bajabula abantu ohlala nabo. Kodwa ukhona ojabulayo. Ilo abantu abangamboni. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Ifaith yakho kufanele idevelope usuku nosuku. Ukuze ukwazi ukubhekana nezinselelo zosuku. Usuku nosuku linama challenge. Usuku nosuku linama storms, lineyivunguvungu. Amen. So you need ukuthi ifaith yakho idevelop. Kudinga ukuthi ifaith yakho ikhule. Praise the Lord. Oh hallelujah. Ifaith yakhula. Amen. Ifaith enjani? Ifaith ifana nesihlahla esitshaliwe. Amen. If isihlahla esitshaliwe ulindele ukuthi isihlahla umositshalo silindele ukuthi sizokuthelela sizokulethela ama fruits. Uma ungasinaki ngeke sikhule. Ngeke sikulethele lokho okufunayo. Ifaith uyayinisela. Oh amen. Uyinisela ngezwi. Ukukholwa kwakho fanele ugcwale izwi likaNkulunkulu. Amen. Usuku nosuku fanele ukukholwa kwakho kuphakame. Ngoba ngenkathi Nkosi Jesu lalela izimpi empilweni yakho ziyangokuya ziyakhula. Oh glory to Jesus. Usathana wayizolo uyafuna ukuthi mayifika kusasa nyusa izinga. Akathi mayinyusa izinga ngomsombuluko athola ukuthi ukukholwa kwakho kunyukile. Oh amen bazalwane. Glory to Jesus. You know namhlanje njengoba ukholwa njengoba usenkonzweni uzothola izwi liyakurevive uzophuma la ugcwele amandla but kusasa usathane mayekubona uzonyusa izinga. Oh amen. Oh simbonga uNkulunkulu ukuthi mayinyusa noNkulunkulu uyanyusa ngakithi. Oh praise the Lord. Ingakho ukholwa kwethu kukhula njalo uma siya kwiprayer. Alibonga igama lika Jesu. Kuyakhula ukukholwa. Uma sihlanganyela sikwi-fellowship kuyakhula ukukholwa. Glory to Jesus. Enye izinto ezikhulisa ukukholwa ilezi zinto othi ngathi ziya oppose. Amen bazalwane. Uyabona lezi zinto uSathane ayijikijela kuwe ekubone unenkani. Praise the Lord. Kuyakhulisa nalokho. Ingakho umhlabeleli waseluthela ethi lokhu kuzithunywa zokungisondeza. Alibonga igama lika Jesu. Kunezinto uSathane athi mayiphonsa kuwe ayitshela ukuthi uyakushaya ngazo kanti ziyakusondeza kanti zikhulisa ukukholwa kwakho. Kunezimo esingena kuzo sithi masigena kuzo sizwe ifaith yethu iphakama. Oh amen. Oh amen. Abanye ifaith yabo ikhuliswe izimpi. Izimpi abadlule kuzo yize ikhulisa ukukholwa kwabo. Ukukholwa kufuna inkani, kukhona ukukholwa kwenkani, a stubborn faith. Amen bazalwane. Uthi uSathane etshela ukuthi fanele ulale phansi, uthi ngeke Sathane ngibhawe. So amen. Oh hallelujah. Abafana bamaHebheru baba nenkani. Alibonga igama lika Jesu. Bethi bazofaka esithandweni somlilo ovuthayo. Baba ikukholwa kwabo kwathi ukuthi banokukholwa wenkani. Kwathi noma bethi lo mlilo sophinda wasikhombisa.
bathi asinendaba kodwa sikwaziyo uNkulunkulu wethu. Oh amen. Oh, our God is able. uNkulunkulu wethu unamandla okusaphula kuleli langabi lomlilo. Ayibonga igama lika Jesu. Kusho ukuthi impi nezinto ababesatshiswa ngazo kwabenza kwababa nenkani. Praise the Lord. Oh hallelujah. Bathi noma singafakwa kodwa sikwaziyo ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla. Amen basalwane. uNkulunkulu wakho unamandla. Angakhipha kuleyo poverty, angakhipha kuleso sifo. Yonke into abayidiagnose ngayo uNkulunkulu uyakwazi ukuyireversa. Oh, Nkosi yami, uNkulunkulu ufuna umuntu omkholwayo. Lesi simo bhekene naso sifuna umkholwe uNkulunkulu. Oh, praise the Lord. Matthew 7 verse 25. Lithi iBhayibheli enye indoda lithi iBhayibheli yakha umuzi wayo yawakhela edwaleni. Praise the Lord. Kwathi enye eyisula yakha umuzi wayo esihlabathini. iBhayibheli lithi le ndoda eyakha edwaleni kwafika isizini yestorm, kwafika imvula, kwafika lonke uhlobo lwenkinga. Alibonga igama lika Jesu. Ithi iBhayibheli uma ifika istorm sishayele indlu yama. Ngoba kunesizathu onkosi Jesu. Isizathu ukuthi indlu ime ingoba iyakhelwe edwaleni. Oh amen. Kunabantu ukukholwa kwabo okungekho edwaleni. Abantu abaningi bakholwa ngaphandle kodwa ukukholwa kwabo akukho edwaleni. Ngizothi ukukholwa kwakho wakhela edwaleni ukuze mawufika usuku sificwa ama-storms, izimpi ekhaya, emsebenzini, indlu enguwe ingacollapse. Kodwa abantu abakhayo bakha esihlabathini. Praise the Lord. Uma kufika ikhukhula indlu eyibo iyaphalala, iyaphela. Amen. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Matthew chapter 8 verse 5. Lapha abaningi bayazi le ndaba. Oh amen. Kuthiwa enye indoda. Le ndoda yaya kuJesu. Kuthiwa yayisosha laseRoma. Le ndoda ifika kuJesu. Ithi Jesu ngiyacela, iya kuJesu ithi Jesu, iya kuJesu ithi Jesu ngicela ungiphilisele indodana yami noma ungiphilisele isebenzi sami, i70 yami iyagula. Alibonga igama lika Jesu. Ngikhumbule lo ndaba bazalwane. Le ndoda iphethe inamasosha ngaphansi kwayo isikhulu. Yes uthi uJesu unamandla. Sithi no, ake ngiye kuJesu. Mayifike kuJesu uthi Jesu ngicela uyongiphilisela omunye wezisebenzi zami uyagula. Amen. Impendulo kaJesu yabalula. Amen. Wathi uJesu ngizoya. Wathi thini? Wathi ngizohamba nawe kulungile. Shuthi iprayer item yalendoda yayithi Jesu cela ungiphilisele. uJesu njengenjwayele ujwayele ukuthi laba abafikayo bezocela mase eresponda ukuthi nje ayikulungile ngizokwenza. Ithi iBhayibheli wathi uJesu esasuka ethi thatha igqathu lokuya khona ethi indoda wo ngicela ungayi, ngicela wenze into eyodwa nje. Waqala le ndoda yathi lalela mina nginamabutho ngaphansi kwami. Njengoba nginamabutho ngiyakwazi ukutshela ngithi wena woza, ngithi wena hamba. Uthi ngikhulume nje utshela uJesu. Bamile njalo bazalwane abahamba. Uthi ngibatshele ngithi wena woza, ngithi wena hlala phansi. Uthi ngenxa ukuthi bayasubmit kwi-authority. Uthi ngenxa yokuthi ngikumuntu osegunyeni, umuntu we-authority, bavele benze njengoba ngishilo. Oh kusho le ndoda. Amen.
Oh haleluya. Ulalela uJesu baxayeka abantu bathi nayi indoda ishumayeza uJesu bo. Uthi la ndoda mayiqhubeka uthi ngicela ukwenza into eyodwa. Ngicela la ukhona. Amen. Uthi ngenxa yesimo sami angiboni ngibona kungifanele ukuthi wena Jesu uze ophahleni lami. Oh amen. Mangiyibuka ngibona ngafanele ukuthi ngize wena Jesu uze kuleli khaya. Kusho le ndoda yayibona ukuthi hayi izinto zayo azimile kahle ukuthi angakwazi ukuletha uJesu ekhaya. Kodwa wathi ngicela wenza into eyodwa. Ngenxa ukuthi mina ngiunderstand iauthority. Ngiyakholwa ukuthi uma ungasho ushizwi ukhona lapho. Oh amen. Uthi shonizwi ukhona lapho. Oh aliboy igama lika Jesu. Uthi I believe ukuthi inceku yami izophila. Oh amen bazalwane. Uthi ngiyakholwa ngoba uoperator ngegunya. Igunya elikuwe ngiyakholwa ukuthi izwi lakho uma ukhuluma la ukhona isifo sizobaleka. Oh amen. Oh hallelujah. Sibona uJesu engena okomunye umhlaba ngomcabango. Utshela abantu noma isiquko wayenaso nabafundi. Uthi hey lokhu kukholo njena angikaze ngikubone. Amen bazalwane. Uthi lolu hlobo this kind of faith angikaze ngikubone. Alibonga igama lika Jesu. Umuntu engibaziyo abantu abathi bafuna ngibabeka izandla, abantu abathi bafuna ngihambe nabo, but lo okholwa izwi lami. Oh amen. Ukuthi izwi lami liyakwazi ukuhamba. Okholwa ukuthi izwi lami ngiyakwazi ukulithuma lifinyelele. Oh glory to Jesus. Oh hallelujah. Le ndoda asizwa kuthiwa yayisindisiwe noma injani ngokukholwa kwayo ngokuthi isonta apha. Kodwa bazalwane uJesu uphenduka kubafundi laba ajayela ukuhamba nabo. Praise the Lord. Nakubo akaza kuthole lokuhlobo lokukholwa. Ithinta enhlizweni yami kangakanani thina esimukela umoya ongcwele. Haleluya. Angeke yini sikholwe ukuthi izwi lakhe linamandla okuhamba. Alibonga igama lika Jesu. Thina abazalwane esinomoya ongcwele why singakholwa ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe liyakwazi ukuya la kwaboshwa khona izinto ngefamily yakho ungakazalwa. Haleluya. Izwi lifike ligashule. Why ungakholwa ukuthi uNkulunkulu nezinto abantu abazenzile ezinegative uNkulunkulu namandla okugashula? Why singakholwa ukuthi uNkulunkulu angawaphendula amatafula empilweni yakho, lento ekugulisayo angayiphilisa? Why singakholwa ukuthi uNkulunkulu njengoba ufuna umsebenzi angayenza indlela uthola umsebenzi? Oh my God. Sinomoya ongcwele thina abazalwane. Sihleli umoya ongcwele uhleli kithi. Amen. Kodwa phezulu ukuthi umoya ongcwele uhleli kithi, thina asikwazi ukukholwa izwi likaNkulunkulu. Ngicela ukusho lento siyayibambezela ezintweni uThixo asibekele zona. Lento yethu yokungakholwa yokudawutha izwi likaNkulunkulu yenza sime ndawonye empilweni, yenza singafinyelele ezintweni uThixo asibekele zona. uJesu angaze ngibone ukukholo ngisho. Amen. Angaze ngibone ukukholo ngisho. Angasho yini nakuwe athi baba uMvelasi angaze ngibone ukukholo ngisho. Ngiyababona bonke abantu esontweni kodwa hey ilevel yokukholwa kwalomuntu ayijwayelekile. Amen. Umuntu okwazi ukungikholwa, alibonga igama lika Jesu, angikholwe ingabe bikho nento ayenzayo kumnyama akholwe igama lami ukuthi linamandla. Hallelujah. Awuthi konke kuyenzeka ngegama lika Jesu. Awuthi konke kuyenzeka ngegama lika Jesu. Ukholwa kwethu makusebenzele bazalwane. Asingayibizi ngamakholwa angakholwa.
asiba amakholwa akholwayo, asiyipractice impilo yokukholwa, asiyiphile impilo yokukholwa. Thina sihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Le ndoda yakholwa ukuthi uJesu izwi lakhe, amen, wanciphisela uJesu umsebenzi. Oh my God. Umsebenzi ukuthi behle benyuka beyakhona ngazi ukuthi distance ayizomthatha uJesu eya kulomuzi. Oh amen. Kodwa kunento babu prophet ethi izwi likaNkulunkulu linespeed, ispeed ezidlula ezinye izipidi ezikhona. Lifast izwi likaNkulunkulu. Oh glory to Jesus. Ngisho ibhanoya likwazi ukugijima lidlule ispeed sezwi likaNkulunkulu. Oh alibonga igama lika Jesu. If ungakhuluma izwi likaNkulunkulu ukholwe, mase uyathuma kuleso simo, mase uyakholwa ukuthi Nkosi ngiyakholwa kuyenzeka ngegama lika Jesu kuzokwenzeka. Oh amen. Phezulu kokuthi uJesu ethi angikaze ukubona ukukholo kaNkonje, into yafika kuJesu yokuqala before ayikhulume lento wajabula. Wezwa ukuthi hey ngiyaqala ukubona umuntu engijabulisa kangaka, ngiyaqala ukubona umuntu ezinto emnandi kangaka. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba ezulwini bajatshuliswa ukukholwa, ezulwini bajatshuliswa ukuthi ngiyila, ngiyalithuma izwi egoli kumntwanami, ngiyalithuma izwi likaNkulunkulu lesi simo sala ekhaya. Angeke ngibhawe kulesi simo amadimoni asilethayo, ngeke ngibhawe amazulu avela ahleke odwa. Awahleke uNkulunkulu ethi nangu ubaba ukhuba engikholwa. Haleluya. Masethi akwenzeke njengokukholwa kwakhe, ngoba izinto zibanjwe ukuthi asikholwa. Amen. Praise the Lord. Kholwa kaNkulunkulu. Uma sikholwa uNkulunkulu, kholwa ukuthi uNkulunkulu angayikhulula impilo yakho. Kunoma iphi bondage yesono, kunoma isiphi isibopho, noma yini usathana kubophe ngayo, noma isiphi isono esistubborn empilweni yakho, uNkulunkulu angakhulula. Haleluya. Kunoma yiphi into enenkani kwifamily yakho, uNkulunkulu angakhulula. Glory to Jesus. Kunoma yiphi habit, umkhuba othi le ayiyekeki, ifuna abantu abazokholwa uNkulunkulu. Praise the Lord. Second Kings is Amakhosi esibili chapter 4 verse 26. Lithi izwi lenkosi kwakunomama elithi iBhayibheli wayehlalele nje kahle lo mama nefamily yakhe, kodwa wayenesidingo. Isidingo sakhe wawukuthi udinga umntwana, but wahamba wagcina esemukele ukuthi umntwana kunaye. But ngelinye ilanga lithi iBhayibheli uElisha wayedlula njalo, amen, edlula eduze kwalomuzi. Kwathi mayedlula uElisha ngelilanga, lithi iBhayibheli wathi lo mama ngicela unjalo mawudlula ungene la ekhaya. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli uma engena uElisha la ekhaya, lo mama wayemenzela ukudla emphatha kahle, bamakhela ikamela eliphezulu. Praise the Lord. Kwathi mayifika njalo wayefike elale kube mnandi. Kanti lento ayenzayo lo mama unyakazisa amazulu. Bazalwane, kwesikhathi asifunde ukuthi masenza into kaNkosi siseva, singasevi ngoba silindele ukuthi ukhona into uNkulunkulu azoyenza. Singenzi ngoba sifuna ukukhokhelwa. Ayaya. Hey, uma nelilanga akuseve ngalendlela yokuthi Nkosi ngiyaseva, ngibona ithuba lokuseva. Ayikho indawo enesibusiso njengendawo kaNkulunkulu, iministry noma ibandla likaNkulunkulu. Ibandla umhlabathi ovundile. Amen. Ibandla indawo enesibusiso esikhulu. Amen. Ebandleni noma kuthiwa yini oyenzayo encane, fanele wazi ukuthi ngaze ngaseva endaweni yesibusiso. But ngilento ethi kwesinye isikhathi musu ukwenza into ngoba ulindele abantu abazothi thank you. Ungalindele abantu abazothi ngizokunika na imali uma useve endlini kaNkulunkulu. Amen.
Oh, glory to Jesus. Yes, ngenxa yezimo kwenzeka ufikelwe into ethi hayi angitholi lutho, nginqena nokuthatha izihlalo ngoba yiki into engiyitholayo, nginqena nokwenzani ngoba angiholi lutho. Amen. Avela buka uNkulunkulu ahleke. Praise the Lord. Kanti ucomplaina engadini evundile, ucomplaina kumnini mandla onke, ucomplaina kuNkulunkulu okuvusile wakuphilisa wakwenzela yonke into, uyacomplaina nje. Kodwa lo mama akekho umuntu owamhlebela wathi yazi mayidlula inceke kaNkulunkulu into efanele uyenze, fanele uyikhonze uyiseve. Kwafika kuye nje lo mama wathi no, umuntu kaNkulunkulu njalo mayidlula akube khona into engiyenzayo. Amen. Engakwenzi ngoba elindele ukuthi khona azokuthola. Amen. Nento wayifuna enkosini wayikhulekela wazi wayeka. Amen. Wathi ngizolikhonza icebo. Wathi sakhonza icebo kanjalo. Lithi iBhayibheli uElisha noGehazi behleli. Oh amen. Wathi lo mama singamenzelana. Oh amen. Lo mama usikhathalele. Hayi ukuthi uElisha nje babexoxa amaZulu aba nemeeting ngomuntu osevayo. Amen. Bathi no akakwazi phela umuntu ukuseva. Ingekho into thina njenge siyicabinet yesezulu singeke siyenze kuye. Kwafanele kube khona ingxoxo exoxwayo. Wathi uGehazi hayi lo mama kahle hle akanawo umntwana, alibonga igama lika Jesu. Bamsukela uthi uElisha indoda kaNkulunkulu ambize lo mama. Uyambiza baxoxa bakufinyelela kulento ukuthi ngonyaka ozayo lesikhathi ukuthola umntwana. Ulo mama usudlela ngamnce kaNkulunkulu. Lokho bengikwenza bengenzeli ukukhokhelwa. Amen. Musukudlala ngemizwa yami. Sengimdala sekwe right sekuyonke into kodwa bengikhonza icebo likaNkulunkulu. Amen. Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli kwathi loso simo nje nangempela ngonyaka olandelayo umama wabonakala enomntwana. Libonga igama lika Jesu. Ngigijimisa indaba yami kwathi besajabula ukuthi umntwana ukhona kumnandi. Ubaba esebenza engadini nomfana. Lithi iBhayibheli umfana wakhala ngekhanda ikhanda lashe kumqeda. Amen. Kwabonakala ukuthi ikhanda liyamthatha umfana. Wathi ubaba wathi yabona ke manje ingane ayisekho isishonile. Oh alibonga igama lika Jesu. Kwasho ukuthi lo mama uyazi ukuthi lo mntwana umtholephi. Ungakhohlwa ukuthi lento nayo uyitholephi. Ungalingi ukhohlwe ukuthi lo msebenzi wawuthola kanjani. Ungalingi ukhohlwe ukuthi umuhle kanje kwenzekeni empilweni yakho. Kwathi mayitatazela ubaba betatazela kwifamily ukuthi kube sisajabule kodwa lento uNkulunkulu esiphe yona usiyasiphuca futhi. Kwasho ukuthi lo mama umsevile uThixo. Lithi iBhayibheli lo mama naye waphatheka kabi wabhlungu waphuma ekhala egijima ethi ngisala engamthola khona. Alibonga igama lika Jesu. Lalela uma uvelwa izimo emsebenzini umsebenzi wanikwa uNkulunkulu muso uye enyangeni muso kubathandazi iya kuNkulunkulu ukuthi baba wena wanginika lo msebenzi. Kunezimpi ezikhona ke manje emsebenzini. Uye kuNkulunkulu ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke nenzele uthe leso simo. La ngibheke khona lithi iBhayibheli wathi mesagijima eza wambona uElisha wathi hayibo ngathi lo mama lowa embone kude. Alibonga igama lika Jesu. Into ayenza uElisha akalindanga ukuthi lo mama azafike kuye. Awu amen. Izwi besilifunda Friday emkhulekweni kuJames lithi uma siza kuye noNkulunkulu uza kithina. Wamhlangabeza lithi iBhayibheli wathumela uGehazi wathi weGehazi awugijime. Ngathi lo mama ugijima kwakhe nokuhamba kwakhe kukhona into engamphethe kahle. Kwenzekeni awugijime weGehazi umbuzo ukuthi kwenzekeni mama. Nangempela uGehazi wagijima mayihlangana naye wafika wabuza uGehazi wathi we mama ukuhamba kahle. Khamba kahle yini? Yonke into right. Ngiyabuza why ube kanje?
wathi lo mama konke kuhamba kahle. Amen. Wathi konke kuhamba kahle. Lalela ke lo mama ukhuluma ukuthi konke kuhamba kahle kodwa ingane ifile. Amen. Wakungasakhulumi yena, kwakukhuluma ukukholwa. Ukukholwa kushintsha indlela izinto oyibonayo, kushintsha indlela ocabanga ngayo. Once wagcwala ukukholwa, alibonga igama lika Jesu, awucontrolwa isimo osibonile. Mhlawumbe kwakuwena ushiya ingane ifile ngemuva, wazothi kuyabheda utshele uGehazi, utshele umuntu orong, utshele umuntu ukhulume kubantu abangakunikanga leyo nto. Alibonga igama lika Jesu. Lalela izimo ezifika empilweni yakho zitshele ukuthi konke kuhamba kahle. Akubo bonke abantu ofanele ubatshele ukuthi kwenzakalani. Abantu abakholwa uma une faith, praise the Lord, awukhulumi ngobuthaka bakho kubantu abanye, ngoba abantu bazokuhleka bethi uphi uNkulunkulu wakho makunjena. Kodwa lithi iBhayibheli wathi lo mama yonke into ihamba kahle. Into eyenzeka wayekhuluma ukukholwa. Amen. Wayekhuluma yini bazalwane? Ukukholwa. Ukukholwa kunama results. Ama results akhona akwazi ukushintsha isimo esibonwa abantu ngamehlo abo. Ukukholwa kubona okungale kwalokho abantu abakubonayo. Leyo nkulumo ethi konke kuhamba kahle. Oh amen. Noma safika kumprofeti ngenkathi ethi konke kuhamba kahle, kusho ukuthi wakhuluma into ephambene nesimo asibonayo. Njalo uma ukhuluma ukukholwa uphambana nesimo. Njalo uma ukhuluma ukukholwa uphambana nezinto abantu abayishoyo. Kwangathi lo uma kwakukhona lo baba umyeni wakhe kwathi uhamba naye, kwasho ukuthi uhamba yedwa, wazethi lo baba musukhuluma iphutha. Alibonga igama lika Jesu. Kwasho ukuthi lo mama ukwenye level yokukholwa. Awu amen. Ngesikhathi ukukholwa akudinga abantu abaningi. Ingakho uma ukholwa awubuzi kubantu, praise the Lord. Kodwa uvele uyizwe into kuwe ngaphakathi uthi impela uNkulunkulu uzoyenza. Inkinga yakho noma ukholwa kunabantu ayobuza kuba ukuthi kufanele yini ngikwenza ukuthi. Lo mama washiya ubaba, washiya bonke abantu lapha, wayiseka inceka kaNkulunkulu. Mayifika, haleluya, wafika wathi hayibo ubukhohliselane, wafuka ithulula inhliziyo yakhe endaweni right. Ngenkathi ithi into enhlizweni yambazalwane, ngenkathi lo mama ethi konke kuhamba kahle, waye activate ukukholwa, wayelungisa isimo sasemuva. Isimo sasemuva salungiswa ukukholwa wayenakho. Inkinga yakho izolungiswa ukukholwa onakho. Oh haleluya. Kunezimo uSathane afuna uyivume. Lalela, umuntu okholwayo kunezimo angayivumi. Siyanqaba. Methi uSathane wena une BP unoshukela, umuntu okholwayo uthi no, ngiyanqaba. Ngiyawureject ushukela, ngiyawureject iBP, ngiyarejecta icancer ngegama lika Jesu. Bethe abantu wena uyahlupheka, ngaleso sikhathi uyayireversa leyo nto uthi mina I'm rich. Uphambane nesimo, usho kungekho lutho endlini, uthi mina ngicebile nginoNkulunkulu, uthi mina nginakho konke. Alibonga igama lika Jesu. Zifika ingane zakho mhlambe ziphuzile, athi uSathane vele uconfess ukuthi ingane zami abantu abaphuzayo, ngifuna usenzele igama leyidako. Kodwa athi uSathane khuluma izwi elinegative, uthi wena no, ngibona inceka kaNkulunkulu mina. Phambana nesimo. Abantu bathi wena usuzofa, uthi ngegama lika Jesu ngiyaphila. Umuntu okholwayo uyaphambana nezinto ayibonayo. Angazi into ayishile ekhaya, kodwa ngizokhuluma izwi elishintshile. Uthi konke kuhamba kahle. Khuluma umemezele ezweni likamoya. Uthi konke kuhamba kahle. Ukhulume uthi lokhu nginakho. Angazi into obhekene nayo manje. Angazi ini uSathane akushumeza yona.
angazi kwenzakalani kwifamily yakho, angazi kwenzakalani emsebenzini, kodwa khuluma njengomuntu njengalowa mama uthi konke kuhamba kahle. Oh glory to Jesus. Uthi emshadweni wami ukuhamba kahle. Belindele idivorce abantu uthi konke kuhamba kahle. Belindele ukuthi bazokubona ukhala uthi konke kuhamba kahle. Phambana nesimo, phambana nezinto oyibonayo, phambana ngegama lika Jesu. John chapter 5 verse 4 lithi konke okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwe. Haleluya. Uthi inqobo ukukholwa kwethu. Alibonge igama lika Jesu. Konke okuzelwe yini bazalwane uma likhuluma ngokuzalwa, praise the Lord, likhuluma ngokuzalwa ngokumukela uJesu. Haleluya. Wena uzelwe ngomoya, uzelwe ngezwi likaNkulunkulu. Alisho ukuthi abapostoli nababishophi nama-elders banqoba izwi, but konke okuzelwe. Amen. Bonke abantu abamukela uJesu. Yingakho umuntu uyakuncamela babukhuba ukusonta. Athi ngifuna ukuba ngibe imember yebandla. Athi kodwa ukuvuma uJesu ngeke. Kungcono ngisonto kodwa lento ensindiso hayi ngizobuye ngibone. Amen. Yingoba uma uzalwa ngezwi, awuthi uma uzalwa mase uyayekela uNkulunkulu ukunika ukunqoba. Uthi konke okuzelwe, hamba nami, okuzelwe uNkulunkulu kuyanqoba izwi. Wena njengoba usindisiwe unikwe amandla okunqoba. Uma izwi likhuluma ngezwi, alikhulumi ngezinto ezimaterial, ayikhulumi ngezinto eziphathekayo zasemhlabeni, kodwa sikhuluma ngezinto zokomoya, sikhuluma ngesono, sinful nature, imvelo yesono. Imvelo yesono uyayinqoba umuntu ozelwe yizwi. Amen. Umuntu ozelwe ngezwi likaNkulunkulu uyayinqoba ipride, impakamo, uyayinqoba lento yongaphenduki. Umuntu ozelwe uNkulunkulu ngezwi bazalwane, yonke into eyenzakalayo ezweni likamoya uyayinqoba. Alibonge igama lika Jesu. Alikhulumi ngezinto eziphathekayo semhlabeni. Yingakho abantu abangazelwe ngezwi likaNkulunkulu siyabanqoba izinto. Umuthi ngiyahluleka mina noma ngikholwa angikwazi ukwenza. Amen. Mase bekhona abamvumile uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Kodwa bamnika ithuba lokuthi uJesu ayiphathe impilo yabo. Labo bahamba behluleka endleleni ngoba uma esengenile uJesu ufuna ukuyiphatha impilo yakho. Amen. Ufuna wehlulwe uNkulunkulu, uhambe wehluliwe. So umuzelwe uNkulunkulu ngezwi lakhe, iba nesiqiniseko sokuthi uyanqoba izwi. Masithi yini le enqoba izwi? Amen. Yini le eksisiza ukwazi ukunqoba imvelo yesono, ukwazi ukunqoba lezi zinto zobumnyama, uyinqoba ngefaith. Lithi iBhayibheli ukukholwa kwethu. Alibonge igama lika Jesu. Ukukholwa kwethu kuyakwazi ukunqoba izinto. Kusho ukuthi lento ehluphayo, lento ekhathazayo uzoyinqoba ngokukholwa. Okholwayo indodana unokuphila. Oh, thank you Jesus. Uma ukholwa uzobona unqoba. Ukholwa kwenza unqobe. Haleluya. Awuthi ngiyanqoba manje ngegama lika Jesu. Wena khona into ehluphayo othi le iyangehlula. Lalela ayizokwehlula ngoba uzelwe. Uzelwe ngezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ukukholwa kunemphumela emihle. Ukukholwa uJesu kukwenza uphile impilo engcono enhle. Ukukholwa uJesu kukwenza ube nokuthula. Ukukholwa uJesu kwenza ukuthi izimpi ungasayilwela kodwa uNkulunkulu akulwele. uJoshafati mebhene empi ithi ingilosi niyothula nina uNkulunkulu anilwele. Athi impi akusiyona yakho impi kaJehova.
ukukholwa kusiza i-character yakho. Ukholwa uJesu kwakhe isimilo sakho. Amen. Umuntu ohlulwe uNkulunkulu impilo ayiphilayo ayifani nomuntu ongahluliwe uNkulunkulu. Ukukholwa ngayishintsha impilo yakho namhlanje. Sime ngenyawo. Ukukholwa kunemphumela emihle. Ukukholwa